Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze-ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla semaningi amavidiyo engiwenzile uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Bayakuphupha usesikoleni. Ake sikhulume ngokuba sesikoleni-ke ukuthi kusho ukuthini, ngoba leli phupho lihlupha abantu abaningi. Engifuna ukukucacisa ukuthi alichazi into eyodwa iphupho ngoba sesikoleni, cha, alichazi nje into eyodwa. Abantu abaningi zobezwa bethi hamba uthwasa, yenza lokhu, yenza lokhu, kanti cha, alisho into eyodwa. Ziningi kahle iy'ncazelo ngokuphupha usesikoleni. Ake nje siqale sichaze. Ukuphupha isikole kungabuye kubike ukuthi kumele uthwase. Uma-ke kuwukuthi ubhala iy'vivinyo zakho, kubike ukuthi kukhona ozobhekana nakho maduzane nje. Kunabantu-ke abafuna ukujikela, kodwa uma usebenza kanzima uzophumelela noma ngabe yini le oyiqalile, uma usebenza kanzima. Ungizwe kahle. Uma ufunda izincwadi zesikole kusho ukuthi uzojabula maduzane ngenxa yokusebenza kwakho okunzima noma ngokuzikhandla. Umphupho usesikoleni usuke unabantu abadala kwesinye isikhathi ungizwe kahle. Usuke unabantu abadala, kanti-ke isikhathi kuyenzeka ukuthi-ke uphuphe inyanga ikufundisa. Lokho kusuke kusho ukuthi-ke kufanele uthathe izinto zakho uhambe uyothwasa. Kahle kahle unezinto zabantu abadala, unabantu abadala. Ngicela ubuze kwi-comment sobe sesikwenzela eyakho ividiyo sikuphendule. Kanti uyakwazi-ke futhi ukusi-inbox-a usibuze lo mbuzo onawo. Sizokwenzela nje eyakho ividiyo ngokukhethekile. Ucele-ke nenamba ka-WhatsApp kwi-inbox la esokuphendula njalo ku-WhatsApp ekuseni uma-ke uphuphile. Sicela ukuthi usubscribe ku-TikTok uphinde usubscribe naku-YouTube ukuze ungaphuthelwa-ke mhla sesiphosta noma sifaka le mpendulo wena ozoyibuza la kwi-comment. Nisale kahle.